We all need someone we can count on, someone to listen when and if we have problems, a shoulder to cry on. This is not about money. Money is a bonus, but a reliable person, a confidant, that is someone who will die without having told what was ailing you. That is why the concept of hope is important. Again, that is why hope is nothing other than an acronym which stands for help other people every day. Sanibonani balingane mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Impi YaboMdabu Isethunjini, obhalwe nguJC Buthelezi. Senza umbuzo omude, inkomba, uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa ukulandelana kwezigameko. Ngaphambi kokuthi siqalise, let me do the following. I would like to welcome everyone that is here, whether you are an old subscriber or a new one. Please know that you are appreciated and you are loved. I would also like to extend my acknowledgement to those that are visiting. May you please subscribe and consider this as your home, because you will not regret. Kuyini ukulandelana kwezigameko? Ukulandelana kwezigameko yindaba kusukela eqaleni iye maphakathi nendawo ize iyofika emaphethelweni noma ekugcineni kwayo. Kusho ukuthini la? Kusho ukuthi ukulandelana kwezigameko isakhiwo. Kodwa ke asizozifaka izihlokwana. Yiziphi lezi zihlokwana engikhuluma ngazo? Isihlokwana esithi isethulo. Ngaphansi kwesethulo awuzofaka izihlokwana ezilandelayo: umlingiso semqoka, yisizinda nesisusa sodweshu. Ngaphansi kwesihlokwana sesibili esithi umzimba awuzuthinta isihloko esithi ukubhebhetheka kodweshu, isiqakaqaka, uvuthondaba. Uma ngabe indaba njengale yethu Jesus uxolo kuleyo ndawo iphetha ngophola vuthondaba, awuzukusho ukuthi lesi siphetho siphetha ngophola vuthondaba. Uzoxoxa okwenzeka, ngoba isigameko isenzeko, yilokho okwenzekile noma izenzo zabalingiswa bethu. Singathi abalingiswa abancane ababalulekile noma abalingiswa abakhulu futhi ababalulekile. Ngichaza ukuthini ukuthi abalingiswa abakhulu? Kanti inovel ayinaye umlingiswa oyedwa vo, lona esithi umlingiswa nqangi, umlingiswa omkhulu ovelele, umlingiswa osemqoka, kunjalo. Kodwa ungakhohlwa inovel iba nezakhiwana, isakhiwana njalo ngasinye sibe nomlingiswa waso osemqoka, kungeyena umlingiswa wendaba yonke. Ake senze isibonelo. Kule novel yethu ethi Impi YaboMdabu Isethunjini, isiphi isakhiwana sokuqala? Isakhiwana sokuqala ilapho ucele engumlingiswa oqavile osemqoka, umlingiswa nqangi. Kusho ukuthi sikhuluma ngesahluko sokuqala nesahluko sesibili. Isakhiwana sesibili isahluko sesithathu, lapho sithola khona uZithelile engumlingiswa osemqoka waleso sakhiwana. Esahlukweni sesithathu siphinde sithole uHlanganisane naye
engumlingiswa waleso sakhiwana noma leyo ndatshana lapho kuxoxwa ngaye khona. Ake siboneke, uma ngabe ufuna ukuchazeleka kahle ngesakhiwana, sinayo ividiyo kuwo wona lo mbhalo wobuciko ethinta isakhiwana eyathunyelwa ngizothi nje ngonyaka odlule. Ungaya kuyona uyotapa. Asiqhubekeni-ke. Njengoba siyazi sonke ukuthi lapha kuphendulwa umbuzo omude, kusho ukuthi-ke usuyazi-ke manje ukuthi uzolibhala igama elithi isingeniso lapho ungenisa, ubhale igama elithi umzimba lapho wenza izibonelo ngokucaphuna okusembhalweni wobuciko, ubhale igama elithi isiphetho lapho usuphetha i-essay yakho ngokuveza uvo lwakho. Ngizoqalisa ngalolu hlobo. Ngizobhala isihloko esithi ukulandelana kwezigameko, bese ngeqa umugqa ngibhale igama elithi isingeniso, bese ngingenisa ngalolu hlobo. Ukulandelana kwezigameko kuchaza okwenzeka endabeni, okuyindaba kusukela ekuqaleni iye phakathi nendawo ize ifike esiphethweni noma ekugcineni. Okwenzeka endabeni kwethulwa ngezenzo zabalingiswa. Lezo zenzo zibekwa ngononina, esinye ngemuva kwesinye, bese-ke sithi loko ukulandelana kwazo izenzo zabalingiswa. Bengizothi uma sengiqedile ukwenza njalo, ngeqe umugqa ngibhale igama ngosonhlamvukazi elithi umzimba. Ucele obuya eMpaphala ongumalume kaBafana uncenga uBafana ngokumthopha amthakazele ukuba athathe izingane zikaLinono zizokhosela kwakhe eMlazi. Kwazise lezi zingane ziyagula, ziphethwe yisifo sendlala ungomile. Wala uyaphetha uBafana ukwamukela izingane zikadadewabo uLinono. Isenzo sikaBafana sokubheka iwashi esakhuluma nomalume wakhe simveza njengomuntu ocasukile, simveza njengomuntu ongenaso isikhathi, obona ngathi le nkulumo okhulunywa ngayo manje imchithela isikhathi sakhe. Yingakho nje esenikeza umalume wakhe ikhadi elinemininingwane yakhe ethi useyomthinta-ke ukuze bakwazi ukuxoxa, ngoba uvele watheleka engayenzile ne-appointment. Nguye loya ebhaqaza isivalo exoshisa umalume wakhe okomgodoyi. Akheve ucele engazi emangele ukuthi uyothi baba kusabele bane. Awubhekisisi umuzi kaBafana, awubona ukuthi uyisithabathaba, uyisitezikazi. Abone imishini emibili, omunye owokukhuculula izingubo noma owokuhlanza izingubo, omunye owokukhuculula ukhaphethi. Ngemuva kokungatholi usizo nakomakhelwane, ngoba uthe ethi nhla wabona owesifazane ogqoke inayithi, onezinzipho ezibomvu tepu, ofunda iphephandaba, wabona nanokuthi ikhanda lakhe ulifake emshinini wokomisa izinwele, wafunda kwezakhe ukuthi le ayingangaye, wavele wagubhazela waqonda esitolo sakazwane kumngane wakhe uSihluthu Madonsela.
Uyamxoxela uSihluthu ukuthi impilo yasemadolobheni yahlukile kunempilo yasemaphandleni. Lokhu kuyamangaza uCele ukuthi abantu basemadolobheni ababingelelani, abahambelani, abazani ngisho bakhelene. Nokho-ke wayithola indawo yokulala. Wavuka ngakusasa ekuseni wanikela kwabafana eyoncengisisa. Kodwa wehluleka. Simbona ebuyela emuva empaphala. Simbona ebuka izimoba zakhe ukuthi ziyatetema. Simbona ebona ingane kaLinono uzithelile elwa nengane yomfana engukhanjana. Simbona exoxela unkosikazi wakhe uMakhumalo mayelana nohambo lwakhe lwasemlazi. uCele usethatha isinqumo sokuthi izingane zikaLinono zizokhulela empaphala ukuze zibe nobuntu, zibe nenhlonipho futhi zikholwe. Kwazise bayakholwa kwaCele empaphala. Simbonile nangenkathi ethandazela umfanyana kabafana emlazi owayehlushwa yiphika. Unkosikazi kabafana uPopi uyisimbelambela. Ufuna ukwazi ukuthi uCele ubezofunani, ubethini ngenkathi efika kwabo emlazi. Ubafana akathandisise kahle ukuba uPopi elokhu embuza ukuthi uCele ubethini. Kwazise phela ngokwe-Division of Labour nguyena bafana ongamele izindaba zasemafamu. Kufakazela lento engiqeda ukuyisho manje laphayana ekhasini la-15 sigabeni sokuqala sithola amagama abhalwe kanjena. Wazincenga ubafana ukuba mtshele umkakhe yize wayazi ukuthi njengokuhlela kwemisebenzi nguye ubafana owayebhekana nezindaba zasemafamu, hayi owakwakhe. Ubafana uyaqaphela ukuthi uPopi uyapika nangenkathi esethi umalume wabo umalume wakhe. Useyangingiza ngenkathi emxoxela ukuthi ubethini uCele. Amazwi aziswana avela kuPopi amenza agoqane okweshongololo ubafana. Avele azithulele. uPopi-ke yena akhwele azehlele. Kucacela noma ubani ukuthi uPopi lona unabangane adodana nabo okuyibona abamshayela izandla ngenkathi ethi akafuni izingane zikaLinono zizohlala kwakhe. Abangane afana nabo naye ngokwezenzo zabo, ngokuzikhukhumeza nokuzishaya isifuba, nokuhlale bekhuluma ulimi okungelona olwabo isiNgisi. Emsebenzini kabafana fikiyani umlungu ogama lakhe linguBen Martin. Ukufika kwalomlungu kumveza ngokusobala ubafana ukuthi ungumuntu oyilulwane, ungumuntu ongayazi imvelaphi yakhe, ungumlungu mnyama, akanabo nakancane ubuntu, futhi akahlakaniphile. Akushongo-ke mina ukuthi akahlakaniphile, kusho umbhali. Amazwi awakhulumayo aze enze noBill Wilson, okunguyena owaqhasha ubafana, okunguyena osetshenzelwa ngubafana,
abe namahloni kanti ubezishaya isifuba ngaye uBafana lona. uBafana uthi igama lakhe yigama lokuqaba. Yiliphi lelo gama? Igama elithi ungumbhabhadisi. Ubiza izikole zabantu abamnyama ngezikodlwana. Uthi ayikho imfundo kulezo zikole. Into abantu abayaziyo nje ukubhikisha kanye nodlame. Uthi nasemasontweni abantu abamnyama akayi ngoba kuhlale kunomsindo nje futhi abakwazi ukubamba isikhathi. Kanti nabafundisi bakhona bashumayela indendende. Yena uzithandela ukushaywa kwe-ogani esontweni lakhe iSt Andrews. Uthi nemhlangano yabantu abamnyama kayihambi ngoba abantu bengakwazi ukugcina isikhathi. Aphinde abonakale angumuntu ongazifundi-ke nezincwadi ezibhalwe ngabantu abamnyama abanjengo Desmond Tutu noStephen Biko. Kunale ndaba uBafana angayazi yokuthi izingane zakhe azisahlanganyeli emthandazweni kanye nogogo uMaxabushe. Sezivele zaphendula igumbi lokuthandazela, ikamelo lokulala. uMelody useqomile, uqome uPrince. Unemibuzo abengathanda ukuba ayibuze unina uPopi. Kodwa-ke kuyabonakala ukuthi uPopi akanaso nje nesincane isikhathi. Usegcina ubuza ugogo uMaxabushe. uBafana unikela kudokotela uthathe zakhe emdlalose ngoba ebona ukuthi sengathi akuhambi kahle emzini wakhe. Yena ubona ngathi nguPopi onenkinga kanti yibo bobabili. Umbhali usebenzisa udokotela thathe zakhe emdlalose ukusethulela ulwazi lwaphambilini lapho esivezela khona ingemuva likaBafana ukuthi uBafana nje lo ubuntu akakaze waba nabo nangenkathi esafunda isikole nangenkathi esefunda enyuvesi. Abanye abantu ubebabukela phansi. Udokotela Mdlalose waze wacabanga ukuthi kungenzeka ukuba ubuya eGoli, ubuya eMpithi kumbe koLamonti kanti umfana nje wasemaphandleni emakhaya eMpaphala. Esahlezi exoxa nodokotela kungene ucingo olumazisa ukuthi uEuthanasia uthethe imoto kaMiss Hawkins ngaphandle kwemvume ubethunywe emotweni yakhe uthisha lona noma uthishelakazi lona. Akazi ukuthi uzokwenza njani. Uthi noma ebuza angayitholi impendulo ayilindele udokotela ngoba udokotela umtshela ukuthi yena ubezoqala kumvelinqangi umdali okunguyena owadala wonke umuntu okungiyena obona nxazonke. Udidekile uBafana uyaphuma akazi ukuthi ulibangisephi. Kodwa-ke wagcina esefikile ekhaya kanti uzohlangabezana nokukhulu ngenkathi uMaxabushe esemxoxela ukuthi uEuthanasia lona uye athunywe njalo nje ukuba abhale izincwadi aphinde afake nemali ukuze izingane zithibe indlala emuva emzimkhulu. Kuye kuthi mangabe kwenziwe kanjalo kube nengxenye yemali uEuthanasia azithathela yona. Okwesibili ubhala nje into ayithandayo aphinde afunde lo okuthandwa nguye ngoba ugogo uke wayifuna incwadi ekhuluma ngenkomo uEuthanasia athi yathengwa ayitholakalanga.
Ugogo usiyachaza ukuthi emva kwalokho u-euthanasia senguye manje osethukuthela akwatele ugogo ukuthi ugogo ucele uMelody ukuba ambukele incwadi ekhuluma ngenkomo yangatholakala. Uyamangala ubafana, kuyamcacela ukuthi ingane yakhe ayilona kuphela isela kodwa iphinde ibe namanga. Nokho-ke uyethembisa gogo ukuthi uyomkhokhela yonke imali, baphinde futhi bona nogogo bahambe bayokhetha inkomo leyo ugogo azoyithanda. Ngicela ukuma lapho ngoba yilapho la sigcine khona ukufunda. Ngiyabonga. Nokho-ke umzimba wale essay awuphelele. Kodwa-ke phela siyazi ukuthi uma ngabe ubhala umbuzo omude njenge-essay kufanele ubhale nesiphetho. Siyasazi isiphetho ukuthi uvo lomfundi, akusona isiphetho sale ncwadi. Kusho ukuthi isiphetho sale ncwadi sizoba yingxenye yomzimba. Chaza lokho. Cela kumfundi ahlale phansi-ke manje anikeze uvo lwakhe mayelana nokulandelana kwezigameko. Ngiyabonga. Niyathandwa, nisale kahle.